Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Amahle Mgazi, Biela Mchangazi. Konje obani sengikhohliwe. We guys, lana uAmahle ezovela engakaveli. Khona wasitshela wathi uAmahle owakuphi indawo Melmoth. Wathini futhi wathi wakabiyela isibongo. Kwasala igama ubhede igama sambheka Instagram sathola usisi wakhe. Hayi ngoba ke kusisi wakhe ngokuzaleka. Sayithola intombazane yakabiyela eseMelmoth kanti akuyena. Nayo kodwa cishe ifane noAmahle. Mase ngifunda kwi-comment section ngathi uSibindi uyayazi into eqalayo kanti omunye. Kodwa ngenzeka ukuthi bahlobene angazi. Nakho ke ngisizwa ukubonga kulo umakhelwane wasplaga ngokuthi ilocation kuphi and kufikiwe ngoba phela nange ikhomba indawo ekhona nange ikhomba isibongo esikhona. Okunye ke esekuvela uzoshawa uSibindi. uSibindi bazomshaya mayebheda la. Nibonela ukuthi uAmahle uyisihlobo nobani angazi bahlobene kanjani. Nalapha yakuKhozi FM ku DJ kumsakazo wakuKhozi wakabiyela ngizombona. Nangiya usisi womsakazi eshuthile nengane. Kulo yamndeni lana asingakhulumi ngomndeni bengisho ukuthi bahlobene nabo. Kodwa uSibindi yazi ngiyasho mina ukuthi bazomshaya kanti uyosile. Ukhethe uAmahle ngoba emazi ukuthi owalapha ya. Mase enza izinto ezingacacile uzoba nokuthi awu ikhona imali kini. Angithe kini nje kunelona kunebhizinisi leliya. Angithi niyamazi umsakazo wakuKhozi FM. Ngathi u-anti kaAmahle kodwa kunobuhlobo. Ngiyambona la Amahle vela kuma video nabo. We bazomshaya phela. Futhi ke Amahle uzoba number 1 ngeke ezezwe ngabo. Leyo nto leyo. Manje uTire la sazi ukuthi uzoba right noJimile. Hayi ephuma-ke la khaya aphinde abe number 1. Angisho ukuthi ekhaya linjani la khaya ngathi abanqini umuntu nomsakazi ngathi akanqini umuntu. Umsakazi lo wacisha imic stage ecishelo omunye umaskandi artist. Suyambona ke. Impela ke labade befanisa into ekhona. Nami ngithe hawu ingane yona iyafanisa kodwa ifana nobani. Uma sebethi awunanga ngathi ngavele ngambona. Ngisho ikhalo yabona ukuthi hawu abandawonye bayafana ngokwangempela. Bayafana ngisho isikhumba bayafana. Kodwa uSibindi bazomshaya. Yazi khona kodwa ngathi uSibindi ngathola ukushayeka kancane. Angisho kabi kubazali bakhe. Yena ngathi uyingane ebeyiqanda kakhulu. Ingane le engakaze ikhule nje yabo ila entendeni yesandla. Ayikwazi ukuthethiswa ayikwazi ukushawa. Ubona ngani makuvela la ku-TV show yakhe uSibindi enza izinto ezingamaphutha esebuzwa ngamaphutha akhe unokudineka. Engase nje lento yokuthi umchazele ukuthi wrong akayifuni. Nakho khona manje usethi akekho umuntu okufanele aphikise into ayishoyo. Uyabona ukuthi unale ya mentality yokuba ingane eyodwa eyiqanda kodwa ingane zibe ziwu10 kubo. Manje ngiyafisa ukuthi engalenza kuphi iphutha elincane nje akathola induku. Hayi nizothi udlame nakusile udlame. Yena ikhona into eshoda ukuthi lo ngathi akashawanga. Noma ishawa abafana abalingana naye ke. Kodwa mina yabo umuntu okhukhumele omfana ayikho into emphoqa nje ukushawa intombazane. Angisho ukuthi uyisebenzise leyo information ngoba yena ukukhukhumala kwakhe kusuke kuhlangene nentombazane. Isingisi siyakwazi ukuyichaza lento engisho nami ngeke ngikwazi ukuyichaza ngoba yesingisa ngisazi. Kodwa umuntu okhukhumele wesilisa ufuna ngathi engathola intombazane yesikole. Kwazwakala nje ukuthi intombazane imthintile ufisa ngathi umhlaba ungagubhe kangene phakathi engaphinda phuma.
ngoba isithunzi sakhe naye usuke esakhe ngamantombazane, hhayi esakhe ngoba yena ngezenzo zakhe. Yena ukuzithwala kwakhe nokukhukhumala kusuke kwakhiwe ileyo nto. Manje le nto le akhe ngayo ukukhukhumala yiyo futhi okufanele ukuthi imphoxe. Manje ngeke ize yenzeke leyo nto, ngeke ize yenzeke. Ngisho ngabe kuthiwa phela sesitoxic okungakanani, asifisi into enjalo, kodwa siyazi ukuthi lusho lowo uvele uzwe kuthiwa lo ohlonipheke kanje washaywa umabani. Ubone ukuthi akasabonakala ey'ndaweni kanti uphoxekile ndaba. Ngiyakwazi-ke mina lokho ngapha nje ngasemakhaya into eyaziwayo ukuthi wakhukhumaliswa amantombazane akufuna isigora, noma mhlawumbe isigora okwaziwayo ukuthi naso siyazithemba sentombazane ezofika nje ithi awusho ukuthi uthini, mbibi ngempama. Uyabo, kodwa kube yinto futhi kube nobufakazi babantu abebekhona ababonile isigameko. Mase kuthiwa yazi yamphoxa intombazane ngabani, idumeke leyo ndaba. Usuke engasafuni ngisho ukuphuma kubo, kodwa akasifisi phela into enjalo. Nami ngixoxe inganekwane, usuke engafuni ngisho ukuphuma kuwe lo ngoba ukhukhumezwe amantombazane, hhayi izenzo zakhe. Akakhukhumezwanga izenzo zakhe, akakhukhumezwanga izenzo ezinhle, akakhukhumezwanga ukuba i-role model. Ulobethi kuyoze kuthiwe ebhude enganeni usho ngokuba ney'ntombi. Iy'ntombi lezi azi ukuthi yena uchomela abangani bakhe ngazo, ngoba lezi y'ntombi anazo i-type yabangani, but abangani ngokuthi abanazo izinto ey'fanayo naye noma baphuma kwisibongo esifanayo, abakhoni ukusondela eduze kwalezi y'ntombi. So yena ngesikhathi zibonakala zinaye uyakhukhumala-ke, kanti naye usithwe yizinto zakubo ezethole senabantu abaseduze naye, hhayi ngoba eyileyo nto le ayitshela ukuthi uyiyona. Ngixoxela inganekwane. Bye. Yebo, ubiyela lo owaseMelmoth, kodwa lo besemthole ekuqaleni bekuwumunye, naye udade muhle loya, nalona futhi muhle. Ngibona ngathi bahlobene ngoba izinto eziningi zabo ziyafana, kodwa kumsakazi okuvelayo ukuthi uhlobene ngempela noSibindi uhlobene noMabiyela lo osevela kwizingane zesithembu. Manje sithina kuloya muzi engathi akunqenwana, akuncengwene, nabo bayisibongo esithanda ukuthi siphakame emphakathini. Izothiwaningi into enjalo, uzobhedela ingane e-wrong eshawe. Kuyothiwani uSibindi eseshawe? Cha, nginihlebela amanga ngeke benimshaye, nginihlebela amanga ngeke beze bemshaye.